And I'm standing with Umbekezeli Mbokazi. 5 March, he made his professional debut with Orlando Pirates, and just a few months later, he departs for the USA. Umbekezeli, asikhulume ngesikhathi sakho ne-Orlando Pirates. Besisincane, but how do you feel to leave with a trophy, another one in hand? Ngicela ngokubonga nje ukuwina namhlanje. Khona awukho lula ukuthi ngihambe, kodwa ngoba vele umsebenzi ayike into engizoyithini. Into engayisho nje ethimini ukuthi ngifisela konke okuhle isizini nento ezohlangana nabo. Yabo nje awukho amagama engizowasho, kodwa ngithi okuhle kodwa for i-team ngisayithanda and futhi ngizohlezi ngithanda ukuthi yangikhulisa yangenza umuntu nami ngabonakala. Ngifisela nje inhlanhla. Yini ozoyikhumbula kakhulu ngokudlalela i-Orlando Pirates? Engizoyikhumbula kakhulu ethimini ukuthi ngithola abantu aba-right abangenze ngafika ngathi kusekhaya, and futhi ngikhumbula namakhaphi esiwathathayo ukuthi ngosami ngaze ngahepi, kodwa-ke basazoqhuba bengijabulisa bazoqhuba ngibasupport. And then obviously as well, you're a Bafana Bafana player now. You're going to go international. How important is this move for your role in the team for the national squad going into the AFCON? Yeah, into esingayisho nje ukuthi ngoba saka-AFCON team sibaningi futhi la ethimini ukuthi sifike nalo mfutho sane-energy siwinile, yabo umoya phezulu, sesingafika sifake nabanye ukuthi sibe nomoya wodwa siwine yonke into. Ayikho into ezohlula masibambene silwa ngendlela e-right. Mawubona, I'm a coach wase Orlando Pirates, and I'm going back to Coach Jose Ribeiro, who gave you the opportunity to go into the first team, and then of course Coach Abdusalam Wadu. Ungathini ngala coach lawa ayi-2 and nama technical team members ancedisa ama-coach? Into engayisho coach ukubonga ukuthi bangithembile, banginika nethuba. Akukho okunye engingakusho ngoba anginamandla ukuthi ngibabonge into enkulu, kodwa ukukhuluma kwami kusho ukuthi ngiyabonga ukuthi bengidedele, benginike opportunity, bengithembe. Ngiyangijabulisa leyo nto. Manje ubani ozokuphekela inyama enhloko ngale? Hayi ngizoyiphekela mina. Congratulations, Sharp.